lesilethu uhle TV sikubingelele kanti ke njengamanje sikwephatheleke udaba okuyilona selithela basematheni noma olushiya abantu abaningi bedumele ezinkundleni zokuxhumana nokuwudaba ke obese lisusa kakhulu umsindo udaba ke oluze emveni kokuba kube nevideo esabalala ezinkundleni zokuxhumana nekhombisa ngokusobala ukuthi iqoshwe ngokuka TikTok ke ivideo ethintelwe ngunobhala weqembu le-ANC KwaZulu Natal umnomzane uBheki Mtolo. Lokhu ke kuza ngesikhathi kubonakala ivideo yakhe nomunye womlisa befake umfaniswano weqembu le-ANC ke benenkulumo abayikhulumayo enokubhuqa noma bebhinqa Jacob Zuma ngesikhathi ke bekhuluma bethi akabuyele ekhaya mjukandini. Kanti umbulo isithethu uhle TV ungakhohlwa subscribe nansi video esikuphathele yona uma ukuthi awukakayiboni ungakhohlwa ukucofoza subscribe button ukuze siqhubeke sikwethulele zonke ezingenayo. Ayo uzwile ukuthiwa uzwile kuthiwa umsholozi engathi useshaya irecord lomhlaba lokuba usopolitiki osaxoshwe wonke amapatiza ake wawakubona xoshwe uSanko wasuspenda u-ANC. Hayi ke namhlanje sivuka ke zithi noKhumalo naye useshila ukuthi uxova izwe lo wamfaka indlela manje kuthiwa ke useyipolitical ofana uNcamalala amadoda buye ekhaya umuntu omdala kubi akabuye kube